Ofundisayo uVibhakshni Maharaj. Nasi isibalo sethu. Uyabuzwa la ukuthi buka lo mdwebo abakuphe wona. Kuwo lo mdwebo bheka imigqa emibili esingathini njengoba ngodwebela kuthiwa i-single solution enani enenxazululo noma umphumela owodwa usebenzela yombili imigqa yakho. Kuthiwa futhi bheka njengoba ngikudwebelela ngezansi eminye imigqa emibili engenawo isolution kuthiwa inxazululo lapho impendulo zakhona mhlawumbe ziyafana siyazi ukuthi impendulo bayafana inxazululo lapho isuke ingekho. Asiqale ke sibheke. Zobhala la usingle okusho ukuthi abangaba nenamba engasebenzelana zombili yabona ngababamba la sithola kanjani imigqa ekuthiwa ine solution noma ine single solution. Sithola ngokuthi kuba khona lapho imigqa yombili kukhona la ihlangana khona. Ngakho uyabona ukuthi umbala lo hlaza wesibhakabhaka nalobovu khona la behlangana khona naku khona la behlangana khona. Ngakho singasho ukuthi yona banayo inxazululo banayo isolution. Asibhala ukuthi izibalo zakhona zithini. Bathe khona y is equal to 0.1 x plus y phinde kuyohlangana nesibalo salaphi sa y is equal to 4x plus 10. Bathi asibheke imigqa emibili okunye ukubili. Ikuphi okunye singakubheka? Bukusisa imidwebo yakho kuhle ngoba futhi bakudwebele nangembala egqamile ungakwazi ukubhekisisa kahle. Nako siyabamba khona la umugqa lo obovu nohlaza okotshani la uhlangana khona. Singabhala ukuthi isibalo saba yilesi sinaso vele ngenhla y equal to 0.1x plus 1 siphinde sihlangane nesibala lesi y is equal to 4x minus 6. Kalula kanjalo mama kamahala ke lawo ukuthi nje wena ubhekisise wazi ukuthi yini eyenza ulayini ube kuthiwa nani unama solution omunye kuthiwa nani awunama solution into njengaleyo ke. Asibheke kumbuzo wethu phela uhlukene kabili. Kuthiwa manje asibheke ke olayini noma ulayini. Kuthiwa sibheka ababili nje bangidwebela abangenani abangena nxazululo. Asibabhekisise kahle. Into eyenza ukuthi isibalo singabe nxazululo ngoba mhlawumbe olayini kuthiwa kusebenze njani. Behamba beqhudelana parallel bahamba beqhudelana. Ngakho kuyacaca nje usekude ukuthi khona baphi olayini abaqhudelanayo. Siyababuka nje uhlaza lo wesibhakabhaka nokatshani bayaqhudelana. Ngakho singazibhala la izibalo zabo. Nalesi silandelayo shintsha umbala wami y is equal to 4x minus 6. Uyabona nje ukuthi yini engenza ukuthi bangahlangani ngoba bahamba indlela ecishe ifane bayaqhudelana. Ngakho na impendulo zakho.